Sinibingelele bakwaDukuza TV. Sithembe ukuthi wonke umbuyeli uyaphila. Kusuku la ngeSabatha ekseni. Sisendaweni la yaseCharlottesdale ekugaphansi kweGroundville eSigodi iWard 29 la ekukhona khona izindlu zokusakaza zekwaDukuza TV. Sileyihambeli ke zethu la engizocela ukuthi ke zisibingelele nje zonke nga one by one. Mhlambe nje ngizoqala nje kuma wami oseduze kwami abingelele mase ngidlulisela kusisi abingelele asho igama mase ke sesiyaqala ke udaba lethu esize ngalo ukuthi ke ubani osibhalelile luthini udaba. Babukeli bethu ke sisazoqhubeka nodaba sicela ningakhohlwe ukusubscribe ni like ni comment niphinde ni share. Siyabonga kakhulu. Mawami ngiyabingelela ngicela ubingelele nje babukeli bethu bakwaDukuza TV. Siyabonga. Ugogo lo uMagumede ngibizwa ngoMagumede kodwa ngwakwaNcwane isibongo. Sizelana ke ngiyanibingelela batabami nonke eSouth Africa. Nginenkinga la yezingane kadadewethu zifuna iID. Sesizame sahamba akukho la esingaphumi khona. Siyalelela siye khona, siyalelela siye khona. Namhlanje size sathola lezi ingane zala kwaDukuza TV. Saseba izona ke. Ngithanda ukubingelela ababukeli bakwaDukuza TV. Lokhulumayo uNeliswa wakamkhabela kodwa kahle kahle ngibhilonga kancane. Kodwa emabengena phansi angibiza umkhabela so isona sibongo ke ngikhule ngisazi. Ngiyabingelela basakazi igama lami ngonjabulo ngamkhabela nami ngokunjalo sisi wami njobe ekhulumile uNeli. Akukho okuningi engakushikho lo. Babukeli bethu ke bakaDukuza TV njengoba sebebingelelile ke bayichaza mhlambe bazophinde besho nokuthi ke mhlambe usisi uqhamuka kiphi iward ngaphansi kwaliphi ikhansela ngoba lokho kuya kusize ezintweni eziningi kakhulukazi masikhuluma izinto ezinjengama ID ngoba into ene ID phakathi noma ungayaphi uyephi kodwa ke iyakidinga into enekhansela lakho phakathi ekhombisa ukuthi uqhamuka kiphi iward. Ngicabanga ukuthi ke ngizodlulisela kusisi okuyena ongibhalelile noma osibhalelile kwaDukuza TV esibilela ngodaba lakhe leID mhlambe mase esho iward aqhamuka kuyona abike nekhansela aqhamuka kulona ngoba kulesi story esikusona siyanceda nje kakhulu. Yebo ngiphinde ngibingelele. Yebo ngisuka eShaya Moya ngaphansi kwekhansela uMdletshe kuWard 23. Ngibhalele la kwaDukuza TV ngoba ngifuna usizo mayelana nama-ID. Sakhula singenama ID. Sakhulela endaweni yasemaplazini. Sihlala emaplazini nabazali. Uma wangena iID saze sakhula sasafika lesi lamabanga iminyaka esikuyona singenama ID. Elokhu ke bezama nasezikoleni sasifunda kuzona ukuthi sisizakale kwagcina ngenzekanga. Isizathu esenza ukuthi singekunazo izitifiketi uyena uma wethu ayizalwa engenayo iID engenalutho emzamela udadewabo aphunyuke kwakumuntu ophuzayo aphunyuke athi udada ufuna umshayela iID okungcona size thina ungalungi futhi nakhona. Kutheke sihambe isikhathi sagcina sihlala endaweni yaseGroundville. Sihlala no baba omncane umfabo kababa ubaba ngoba washona. Umeshona kaphoqa ukuthi sihambe siyohlala naye ubaba omncane ngoba umaye wayesasebenza indawo ingekho kahle. Mayisebenza kuma lokhu bexhumana ke nomfabo kababa ukuthi beshala ama-ID. Nakhona futhi ngalungi sihamba siye eHome Affairs eStenga beshove kuma social worker. Ama social worker nawo phinde futhi siphindise eHome Affairs. Kwaze kwafika nje esigabeni sokuthi sasenza ugrade 10. Samiswe esikoleni kathiwa kumele sibuye sesinama ID. Baqhubeka bazama abazali saseseli nabo umamkhulu kanye nobaba omncane. Usaphila uma umuntu ohluphayo. Kwakumuntu ohluphayo uthanda kakhulu izinto ezidakayo. Hayi kwahamba ke isikhathi
kwaze kwaba ukuthi ufica ukudlula emhlabeni ngo-2020. Kangenza umatric ngaleso sikhathi ngo-2020 enyangeni ka-August mhla ka-28 waze wafica ukushona-ke. Mayihamba washiya singenalutho, ungakalungi lutho, washiya emhlabeni suba u-5 ngoba oyedwa washona. Umeshona naye washiya ingane eziwu-3 engenalutho nazo, eziwu-2 ngoba zihlala emakhaya, bese kuthi le enye ihlala naye umamkhulu eShaya Moya. Meshiya singenama-ID kanjalo, waqhubeka umamkhulu wazama ngawo u-2020 lo nyaka ashona ngawo. Kwakuwu-September siye Home Affairs la sayitshela khona ukuthi yonke into izolunga, ngoba waqale wahamba umamkhulu wayobuza ukuze ezohamba esenalo ulwazi ukuthi kumele aphathe inani. Wafike washo eHome Affairs ukuthi udadewabo akasekho emhlabeni kodwa zikhona iy'ngane ayishiyile zingena ama-ID, njengoba eshone naye engena-ID, kodwa nali iphepha elaphuma emakhazeni elisho ukuthi akasekho emhlabeni, noma ngabe uzamani ngathi kube yilona elifakaza ukuthi akasekho emhlabeni. Hayi, nangempela uphethe Home Affairs akunankinga engafika. Ngawo 2020 wabuza, kwathi ngo-2021 wahamba kumamkhulu esozizamela ama-ID, kwafika kwalunga. Kusahamba ku-2021 ngoNovember, i-date engasayikhumbuli kodwa kwakuwu-2021 ngoNovember la sayoqala khona-ke ukwenza. Kwafika futhi konke kwahamba kahle, basigcwalisisa ama-forms, sashaya ney'thupha, sashaya iy'thombe. Kwathiwa sizofonelwa-ke basinikeza khona lamaphepha aphumayo lapha eHome Affairs ngicathi i-duplicates, sathola wona sonke. Kwasala abawu-2 abangashayelekanga ngoba nabo bahamba behlala. Umamkhulu washayela thina esasondelene naye ngoba sifunda isikole enzela ukuthi sikwazi ukuqhubeka nokufunda. Kwathi-ke ngo-2022 kwaba u-2023 sabizwa ku-interview ngoFebruary mhla ka-3 mangaphosisi. Saku-interview okuyiyona-ke interview kwaba yiyona eyashcathi ayihambanga kahle, ngoba wangena kwangena oyedwa wethu. Kwathi kusuka babuya oma sahlala emabhentshini salinda. Kwase wabuya-ke umnyusisi wasinikeza ama-forms ukuthi asambeni sokwenza i-DNA. Ama-forms ayibhaliwe ukuthi siya kwesiphi isibhedlela e-Eddington. Banikeza ama-forms ukuthi nokwenza i-DNA e-Eddington. Yini eyabambayo noma nake naya wabambaphi? Into yasibamba ukuthi siye e-Eddington sabanjwa imali, ngoba umuntu emunye kwathiwa u-1500, okuyiyona-ke imbangela eyasenza ukuthi singabisakwazi ukuqhubekela phambili ngoba asisebenzi, akekho kuthina usebenzayo. Iyona mbangela-ke yenza ukuthi sigcine sesihlala phansi njengoba sesizama ngalo option-ke. Nani bawu-5 kodwa manje bawu-4 enagcina niye nabo eHome Affairs iniyothola iy'ncwadi lezi ze-DNA. Mangachaza ukuthi kulo wesi-5 kwenzakalani? Kulo wesi-5 ingoba akasondelene kakhulu nomamkhulu, noma kwala ngisho esemcinga akafuni nje ukusondela. Njengoba siba u-4 esidinga ukuthi siyokwenza i-DNA, lo okwenza ukuthi sibe ba-4 lo oyedwa umzukulu, ingoba uhleli naye umamkhulu, sisondelene naye kakhulu. Wayenzela ukuthi akwazi ukuthi naye aqhubeke afunde, ngoba esikoleni base befuna isitifiketi, ngoba yena umzukulu uzalwa udadewethu omdala, naye akafuni ngenhlobo ukusondela. Asimazi nje ukuthi uphila empilweni, asimazi. Manje besicela nje ukuthi nisisize, nathi sesize sathola ney'ngane, umthwalo usumkhulu ngoba kuhamba wami sathola iy'ngane khona lapho-ke asisebenzi, umthwalo usumkhulu. Besicela ukuthi nisisize, ney'ngane ayinalutho, khona nje eziwu-3 ezisemakhaya ezalo dadewethu naye owashona ongenayo i-ID.
washona kwaphuma-ke naye iphepha-ke lelo kulisho ukuthi ubo wase-South Africa kodwa washona. Likhona iphepha-ke laphuma-ke emakhazini. Buhlungu lonto esizwayo ngoba siyeza ukuthi usisi njengoba ehamba naye umamkhulu la ukuthi yonke into ayichazayo uyakubalula ukuthi South Africa ngokuphelelena ngokugcwele. Kodwa into yaqala ekuqaleni kusaphila umama bephile emaplazini ngoba sizokhumbula ndlela kwethu ukuthi isikhathi esiningi abantu abaningi ababehlala emaplazini bebegcina benganawo ama-ID, izinto eziningi bebevalelekile. Ngoba nami ngizokhumbula nje kunesikole engangifunda kusona esasisemhlale esasisekwa kuthiwa isizane. Kwakuyisikole esasisemaplazini kakhulu. Ngikhumbula ngoba kunabanye nje omama kwafika sasinenhlanhla ke kudala ngama-90s ngoba kwafika abashaya ama-ID bezoshayela abazali. Thola ukuthi ingane isesikoleni, ingane isifuna ukwenzela i-ID, inkinga sasibhekana nawo nathi esikoleni. Ukuthi ingane isifuna ukwenzela i-ID kodwa ayisakwazi ukwenzela i-ID ngokuthi nayo umzali akanayo i-ID. Kwakuphoqa ukuthi kuze kufike khona la kwaze kwenziwa khona ngisho isicelo ukuthi nabazali bavumeleke ukuthi bezokwenza i-ID ngoba nalesi isikole sasenzelwe kakhulukazi abazali abasemaplazini ngoba naso siphakathi namaplazi. Okwagcina kwaba into ebuhlungu ngoba most yalabo bazali babengenawo ama-ID. Kodwa ngalesa sikhathi izinto zaziba lula zayilandeleleka. So njengamanje siyabona ukuthi ke izinto ziya ngokukhula ziba nzima, ziya ngokukhula ziqina. So usisi naye ke baba nebhadi lokuthi bewele kuleso sikhathi leso esinjalo ukuthi umama wayewele kakhulu emanzini amponjwana. So into zama-ID engayinaki noma usisi wakhe okhona eduze wakhe naye esazokhuluma naye mhlambe ke aveze uvo lwakhe kwakwaziyo. Kwagcina kuyinto eyagcina ingenzakalanga nje. Usisi naye echaza ukuthi ke wasigcina esukile noma besukile emaplazini baya kubo kababa, naye ubaba wengasekho emhlabeni kodwa bahlala nobaba omncane owumfowabo kababa. Ungangukuthi nabo bazama ukuthi behlanganise i-ID. So kwagcina kungenzakalanga. Kwahamba ke baze bagcina befike no-auntie nje bakade bahlala no-auntie noma nomamkhulu nje bakade echaza ke usisi ukuthi bagcina behlala nomamkhulu kwaba neprocess abazama ukuthi beyilandelele nayo eyagcina yahamba yaneyinkinga le eyaba neyinkinga khona. Kodwa mayichaza usisi ukuthi bangena sebenza interview okusho khona ukuthi ke base bebheke khona emnqamlezeni sekucaca ukuthi khona sekukhona ngoba kukhona nama document abawaphethe acaca khona ukuthi khona sebehambile u-stage 1 no-stage 2. Kwase kuyi-stage sokugcina lesama interview. Mama uphathe leso stage sokugcina okuyi-interview kuya ke sekukuthi siyobhalisela yona ke i-ID. Kodwa ke ngicabanga ukuthi ke manje sekuseleke umnyombo wendaba esasingawuthola ke kumamkhulu ke manje ngoba umamkhulu owayehamba nabo ukuthi ke i-interview ngabe yena mayibuka ngokwakhe ikuphi la ekonakala khona. Ngibonga nje kakhulu babukeli bethu, ngisadlulisela kuyeni mamkhulu. Mamkhulu ngiphinde nje futhi ngibingelele mhlambe nje umbuzo wami ukuthi ke njoba naye echaza usisi la ukuthi naya eHome Affairs nawe wangena phakathi kwagcina kwaphumeka senikezwa lama forms lawa athi ke hambani ne-Eddington. Okwaphinda kwayinkinga ukuthi ni e-Eddington ngoba usisi abasebenzi mhlambe noba nawe nje uchaza ukuthi ke awudohozi. Kwagcina kuyinkinga ngoba u1.5 ebantwini abawu4 kuyimali enkulu kakhulu. Mhlambe mawucabanga ke konakalaphi mawubuka nje ngokubuka kwakho ngongena nje ngaphakathi mongachaza nje kancane izinto ezenzakalayo ngena ngaphakathi. Ngiphinde nginibingelele batabami eSouth Africa. Into eyenzeka yangena ingane okokuqala le eyabizwa kuqala. Ngase ngilandela nami ngabizwa. Ngithe uma ngifika mina ngageja ngento eyodwa, ngageja ngokuthi ngikhohlwe ukuthi usisi wami washona ngomphonyaka. Nani niyangibona ke batabami ngimdala futhi angiphilile nakahle. Ngageja lapho nje thesuka lo mntwana lo wayesenzisa i-interview wathi nje wangaba nasikhathi nami wathi nje hamba ngabathe ngiyamncenga ukuthi hayibo sengiyakhumbula kuyilonyaka wathi nje hambani ayisekho into engabe ngisayikhuluma gogo sesiqedile hambani ohlala lapha emabhentshini eminyango. Ngempela safika sahlala emabhentshini kuthe kusuka la kwafika intombazane yayisisinikeza ke
la maphepha asho ukuthi asihambe siye Eddington. Nami nginelami nje iphepha okwakuthiwa angihambe nalo ngiyokwenzisa lezi ingane i-interview yelokhuzana ye-DNA. Hayi, kwasho ukuthi ke imali batabami anginayo yokuhambisa lezi ingane ngoba azisebenzi, kwamina angisebenzi, ngiholela imali yokugula ngoba ngiyagula. Ilokho nje. Okay, mhlawumbe usalibambile nje umbhobho lo. Ikhansela enihlala kulona mhlawumbe ubani ikhansela mawami kunento engifuna ukuyilungisa nje. Ukholeni Mdletshe. Ayikho into engamtshela ngayona. Ngamtshela kuqala. Kwakuse ulokhuzana ke kuqala, kwakuse uphahla. Ngamtshela uphahla ngoba wayekhona khathi kushona uma usisi. Uyayazi lonke udaba lwalezi ingane ngoba unkosikazi wakhe wayifundisa zona lezi ingane lapha high school. Uyena wayezama naye bezama bonke naye uphahla ukuthi lezi ingane isizakala, kodwa lutho ayizange ingane zasizakala. Manje kwase kuba umdletshe ngahamba ngayo kuyena ngelinye ilanga, ngahamba ngayo crash. Kwakuthiwa uzofika ecrash, ngahamba ngayo crash, ngafika ngakhuluma naye crash. Wathi hayi kulungile mama, udaba lwakho ngizolulungisa. Hayi lutho, ngiphinde ngimlandelele futhi, angizazi ukuthi ngimlande kwakusehholo, ngimtshele ngalolu daba. Hayi bomntanami kanje ethi hayi gogo ngisazoyicubungula indaba yakho. Kholeni Mdletshe mfowethu, siyacela siyazehlisa, siyayithoba kuwena. Uyasho umama la ukuthi uke walibika udaba, kodwa siyazi la makhansela kuningi enibhekene nakho, kuningi kakhulu. Kodwa ke nangu seze wafika eindaweni zaka TV. Besicela nje khansela ukuthi nathi ngelinye ilanga sifike size kuwena sizophakamisa imisebenzi yakho. Usukwenzile ubulungiswa walungisela naba abantu ngoba siyaluza udaba labo lisimple ngendlela eyisimanga. Way too simple. Way too simple ngoba once lafaka imali phakathi nje bakuthiwa DNA 1.5 kunzima abanayo lo mali. Kodwa sisuke sesazi ukuthi definitely lonto isuke ikhona ngoba kwamisa nje usuku lokushona alishoyo umama kuphela. Yonke into yayisilungile. Okusho khona ukuthi yonke into i-right, ilento nje eyibhajana ngoba njengoba echaza sisi bafowethu okubuhlungu kakhulu ukuthi ke kuzolokuna le history le eyiphinda-phindayo ilokhu iqhubekile ngoba osisi banezingane, ugogo usenomzukulu kubo labo sisi laba. Futhi nabazukulu abazophinda izingane ezinganama ID. So iSouth Africa yethu ihamba igcine ifike kuphi makunjalo Mthunzuntu? Ngibingelele babuyele emakhaya. Ngunjabule igama nje kade sengishilo. Bengicela nje ukuthi nisisize kakhulu lento esikuyona njengamanje. Asinama idina impilo ayiqhubeki nje imile kakhulu. Nginosisi nobhuti laba ngekho khona futhi ngababoni ukuthi bahlala kanjani laba khona. Nabo sisi laba khona nje ngazi ukuthi baphila nhloboni. Uyedwa kuphela enhlezi ngimbona. Bese ucela nje kakhulu ukuthi sikwazi ukusizeka kulolu daba lo lesibhekene nalo. Njengamanje ngihlala nomanje ngalesha moya mamkhulu. Ayikho into eyenzakalayo. Besicela nje kakhulu ukuthi nikwazi ukusisiza kulolu daba esikulona. Sicela nje ukuthi sibe nama-ID, sikwazi ukuphumelela, sikwazi ukubona impilo nathi. Kakhulu. Ayikho into eyenzakalayo ngaphandle ID. Ngibonga. Ngiphinde ngibingelele ababukeli. Hayi njengoba bese ngichazile, bengicela nje ukuthi ababukeli besisize. Mina nje ngino matric. Kodwa kuba kwami no matric kuyafana nokuthi anginawo ngoba ngihleli nawo ekhaya. Bengicela nje ababukeli besisize sikwazi ukuthi nasi sithole lama ID. Ngikwazi nami ukuthi mhlambe ngiqhubekele phambili ngifunde. Ngiphinde ngibingelele ugogo lona. Hayi ngikhathazekile nami ngalezi ingane. Ngivele ngifikele izinyembezi ngoba akukho ithemba lazo lapho ezilibeke khona ngaphandle kwami. Sengeke ngagula ngacishe ngafa kulonyaka odlule ngoDisemba.
kwakubuhlungu zayikhala zithi uma ngase ngife mina zingenama-ID zosala zibe yini. Ngiyacela mphakathi, ngiyacela babukeli, nisize ingane kadadewethu. No, siyabonga kakhulu mawami. Siyabonga kakhulu Ntombi endala. Hey, kubuhlungu babukeli. Umama mayiseze ekhala inyembezi kubuhlungu bafowethu. Kubuhlungu kakhulu ngendlela eyisimanga ngoba ngomuntu oyedwa, ngodade wabo eyedwa. Kodwa sekunemphefumulo engaphili ngendlela efanele ngabe iphila ngayo. Sekunemphefumulo elako 11 ngoba sebeneyingane nabo. Mawuthi uyabala sebelako around 10 11. So which means bonke labantu abanama ID kusukela kumama oyedwa. So bengicela kakhulu Mdlonsundu, becela ndla kwethu ngoba bakhala ukuthi umama mayingasahambe kunje naye ngekakhululeke ngoba izingane azinalo impumelelo ngoba usisi inhlanhla leyo luckily uNkulunkulu emkhulu akwazi azasafike kumatric. Na umatric wakhona, umatric awuhambi ungena ID. Ngeke uze nje kuthiwa sifuna umatric kuphela ID is no problem. Akaze yenze into njengaleyo. So Mdlonsundu siyacela kwabakhona nje abasemandleni abasemagunyeni koshaya moya besicela ukuthi beyisize na umndeni unenkinga yeID. Siyacela bafowethu bonke nje nabanendlela osomabhizinisi siyazi ukuthi ke njengoba sebeshila ukuthi inkinga enkulu nase Eddington ile mali ngoba ngiyazi babukeli bethu ukuthi njengoba bewu12 bethi 1.5 iEddington. It's not that kuzodingakala 1.5 abanga ngoba ngicabanga ukuthi ke usisi yena njengoba ekhona mayingasabe neID automatically izingane zakhe sezinazo certificate. Nosisi omdala once one certificate automatically izingane zabo ID izingane zabo zobe seyisothekile. So besifisa nje noma sicela ukuthi mhlambe osomabhizinisi abazoba namandla at least belungise le 5 ngoba abantu engathi babaleka kakhulu ile 5 ngoba le 5 ile kule enye i6 eqhamukayo ekhanda 11 noma i5 eqhamukayo ekhanda 10 iyona esizalwa yibona. So ekuzoba lula ukuthi bona bethole icertificate zabo. So icertificate zezingane zivalwe yibona osisi kuze kube right ukuthi bona bayithole then kulunge. So nje Mdlonsundu nisabukela, nisa commenta, nisa like, nisa share. Bengicela ukuthi lolu daba nilisukumele ngoba akuhle babukeli bethu. Akuhle ukuthi thina sibe sijabule ngapha ngoba kunzima ukuphumelela empilweni une ID. Kuningi izinto ongqonqoza kuzona awucabange isingasekho kwaleyo hope, singasekho kwaleyo ID ke manje. Ikuphi la uzongqonqoza khona? Angithi siyabona nethemba alisekho. Awusekho nendlela ozohamba uyongqonqoza uzongqonqoza kuphi ngani. So bakwethu siyabonga kakhulu. SikwaDukuza TV. Sibonga nje nababukeli bethu ukuthi ke ukwethembela nje kwenu bafuthu ukuthina kuyisibusise kakhulu. Siyabonga nje kakhulu uNkulunkulu anibusise. Siyanethembisa ukuthi ke mase nifike kaDukuza TV akukho kungenzeki. Umkhuleko wethu uhamba ufike same time uNkulunkulu. That I can guarantee you mama. That I can guarantee inyembe zenu izosuleka. Ngeke iphele lenyanga inyembe zenu singasulekile. That is a guarantee. Ngoba ngizama konke okusemandleni ukuthi le video ihambe ize ifike eindaweni la ekufanele ifinyelele kuzona. Kufanele ihambe ifike ezikhulwini zethu ezisiphethe kwaDukuza ekuyizona engakwazi ilungisele umama. Ngoba sekukuningi kakhulu bakwethu. Cabanga kwahluleka abantu bese u4. I mean bese u5 kwahlulekeka. Manje sekuphinde kwaadeka another 5. Ngokulandela unyaka bazobe bebangaki. Emva kweminyaka u10 bazobe bephila impilo ngoba siyazi ukuthi ziningi ingane bakwethu ezimhambima ngenxa yezimo ezithizeni. So siyacela Mdlonsundu, siyacela nje sikwaDukuza TV. Sithi osekuhlule abantu kodwa uNkulunkulu akwehluleki. Na kwiDukuza TV ngoba thina sethembela kuNkulunkulu sizinciko kaNkulunkulu awukho kuzohluleka. Isethembiso nje sithi ke uNkulunkulu masehluleka abantu kodwa yena uyangenelela. Siyabonga nje kakhulu babukeli bethu bakaDukuza TV. Sibonga nje mawami kakhulu ukwethembela kuthina. Siyanithanda nathi kwaDukuza TV. Cela nje nilindele ucingo ngingakalibali nje bengicela nje mhlambe sisi ubize inombolo zakho zocingo ukuze mhlambe makukhona abafisa ukuthi bakuthinte direct
ngokusiza ngoba phela abaningi abantu abangakusiza khona onendlela noma oneminyango noma osondelene ne-Home Affairs noma yena straight abakhulu abaphatha abakhulu from kwaDukuza mhlawumbe bangakuthinta okanye ikhansela lingakuthinta okanye nabanye osomabhizinisi abakhona bangakuthinta bethi sicela usinikeze i-account number yakho nansi imali yasemndenini ichamba nokwenza ama-ID. Cela nje ubize inamba yakho yocingo sisi. Yebo, inombolo yami yocingo ithi 07 06 714 714 99 99 05. 05. Awiphinde futhi Ithi 076 076 714 714 99 99 05. 05. No, siyabonga kakhulu sisi. Siyabonga kakhulu babukeli bethu bakwaDukuza TV. Sicela niqhubeke njalo nokusithanda nisithembe ngokuthi nisubscribe, nilike, niphinde nishare, nisilandele njalo. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu athele umusa. Ayisalute. ukukholwa uJesu ulelela aphendula umkhuleko letha konke uJesu umkhuleko. Baba wethu ongcwele nonguyise wenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha, Baba wethu ongcwele siyayithoba phambi kobuso bakho. Wena onguThixo wazi konke, wena ongumalusi. Baba wethu ongcwele nangu kaDukuza TV sithi Baba ngenelela Baba wethu ongcwele kuzo zonke izinto abazenzayo mazibe impumelelo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba ngiyathandaza, ngiyaqala nokuza kule ndawo kodwa uthi enhlizweni yami mangikhuleke ukuthi umsebenzi wabo uqhubekele phambili. uNkulunkulu wethu ongcwele bayangqongqotha, uNkulunkulu wethu ongcwele bamile ngasemnyango, uNkulunkulu bavulele umnyango wasezulwini ukuze konke abakufisayo enhlizweni zabo kwenzeke. Nathi siyabonga ukuthi uNkulunkulu wethu silitholile usizo. Baba wethu ongcwele ngathi ngaba impumelelo konke ebesikuzele lapha. uNkulunkulu wethu onamandla ngiyakholwa nguwe ngoba ngiyazi ukuthi uma ngikhuluma nawe ngixoxa nawe ngibeka indaba yami kuwe, wena uyayizwa ubuso uyaphendula. Nabo ngokunjalo bakhulise ekwazini wena nasekuqondeni wena. Konke abakwenzayo bakwenze kube impumelelo egameni nasegazini kaJesu. Besize umphakathi, basize bonke abantu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Sibonga.